Ya man, kwenya mnganami. Eh, Ya man ngiyajabula ukubona man. mfowethu. Ya njengoba bengingakuthinta man ngaleya nto leyana. Ya mayina usuzile cha ngiyajabula man. Ngingazi ukuthi ukume kanjani ngakwena man. Hayi. Wena Chuma imali khona. Oh, awusake. Uza kuyifumana Uyike. Ya. Nto nje kukho nje ingxakana encinci ngemali. Yeah. Umuntu ndithi xa ndimboleke imali angakhawuleza ayibuyise ngexesha layo. Ndiyifumane ngoku imali yam sele ndiyihlonipha ndiyibiza ngalapha sela. Seyishintsha igama. Hayikhululeka mina ngizoyiletha ke iloku imali. Ya manje ngwenya njengoba wazi ukuthi ngoba ngumuntu osebenza ngabantu yabo. Ya so ke kwenzekile kwaba khona abantu abangifunayo emakhaya le. Ngiyabona indoda ke ihlushwa izinto ke ejardini la ebusuku asazi. Yeah. So ukuthi ke qinisela umuzi ke so ke la kanjani mangifika lapha bongibhadala lethi. Mangibuya nje hayi la kanjani ngiyakuthinta ngiyayiletha. Thembisa noma kanjani. Hayi ulungile mntakwethu khona nenye into mane encinci ufuna ungiphazamisa pha endlini. Ewe kodwa ke hayi ndiza kuyisusa. Okay. Ndizawuyisusa. Mandithi zingxakana nje zomzi wakho. Mani yakhawuleza ndiyithethe esithubeni. Hayi cha kulungile kodwa kuyazi phela ukuthi ngwenyama ufuna ukukhuluma ngikhona mina ngithi sayilungisa. Hayi angibonge mfethu ngibonga kakhulu ngisizile man. Hayi Chuma man ndicela indlela sendihamba manje. Uboni ke awu enye into bese ngikhohlwa njengoba nje ngizohamba bengizofuna umuntu manje ngicela ukuthi ungibhekele umuntu ozosala la. Hayi lula lona.